Ngicela ukutshela uSathane ebusuku namadimoni ukuthi Sathane ugadlile ushayile kodwa look again, I am still here. Ngicela ukutshela uSathane namadimoni ukuthi Sathane ungathekile wangidonsa phansi ngaba inhlekisa kodwa khona into engathi ukakayiboni Sathane, I am still around. Awuthinta ababili what I'm still around. Yebo ngishayekile kona kodwa I am still around. Yebo kukhulunywa ngami ngapha nangapha kodwa nayi indaba, I am still. Hey, awuphakamisa isandla uthi baba ngiyabonga, anginamoto kodwa ngila, anginandlu kodwa ngila, anginazinto eziphathekayo ngila. Why bazalwane nginishumayela kanje? Ingoba iBhayibheli lithi kunethemba kwabaphilayo. Awuthinta ababili wathi kunethemba ngawe mzawami, kunethemba ngawe.